Kanza kwethu anginimingelele nginamukele kule channel eMaswidi Media Production. Mangabe uyaqala ukufika, akwenzele iqiniso lokuthi uyakuchofa subscribe. Maqedwe ubuka le video ushaye like bese uyakhomenta ke lolu daba lo namhlanje. Indaba ke ngize ngayo ke imayelana nazo ke lezo insizwa. uKhuzani noMthandeni. Indaba ke lezi insizwa ke kuMaskandi bathi indaba kayipheli yehlula sebeyizeka umcineka yehlula bezeka uDr. 3 seconds still yabahlula ke. Njengamanje ngiza nodaba ke olithi ke umcimbi ke lo ozayo ke ozobe ke unge-6 April eMosmabhida ePeople's Park ogama layo iMother of All Maskandi Festival. Usuthathe ke isinqumo sokuthi ke ukhiphe uMthandeni kanye noKhuzani ubabeke eceleni ke kulomncintiswano ozokubukhona oqhuquzelwa uEric Mfukangobe. So umnikazi ke okanye umgqugquzeli womcimbi uEric Ngcobo uthe kuzoba nomncintiswano lapho khona umculi ozovelela kulo mncintiswano ezowina iToyota Quantum ezowina umacekeceke weQuantum. Kodwa uthe istrategy sakhe sithini na uzokhipha uMthandeni noKhuzani bengabikho sidalo kulo mncintiswano ngoba na ukholelwa ukuthi ke sekuningi abakuzuzile ke ngomculo kaMaskandi futhi kuyafana mangathiwa uyabafaka kuzowina ke omunye wabo. Izeke noma ke esho njalo vele uKhuzani bekade seshilo ke emva kweTop 10 uKhozi FM ukuthi yena uyahoxa umncintiswaneni ufuna ukudedela abanye abantu. Kanti futhi uzokhumbula ukuthi ke uMthandeni ke ubekade novalo ke ekhathini eningi makuthiwa nje bazobe eqhathwe noKhuzani ubeyayithi yena ngeke azawungene ke ngeke azayingene ke leyo competition ngoba ukholelwa ukuthi ke uKhuzani uhambisa ibrown envelope. Kanti ke kwamanye kamahlandla lapho ehlangane khona lezi insizwa bekulokhu kuphumelele yena uKhuzani. Uzokhumbula nje sekukabili ngomeni ukuhlonisa unyaka phinde kube ukukhupha nezakho bese kuthi kule minye ke imicimbi uMthandeni bekade ke ekhetha ukuhoxa. Njengamanje ke lezi insizwa ke zimisiwe ke zombili. Mina ke ngilami lithi uMthandeni bengamfaka kule mncintiswano ngoxoxa uKhuzani kuphela ngoba isikhathini esiningi yebo uMthandeni uyizuzile into eningi ngomculo kodwa aziningi izinto ayiwinile ngomculo ezama competition. Kana kwethu ngiyafisa ukuza ukuphawula kwakho lolu daba kuma comments. Ngiyabonga.